Yebo ke laphana insuku zingamashumi amathathu laphana kuJanuary ngo-2021 idabi ke laphana eyokuqala kuwona unyaka ka-2021 ayizodlala phakathi kwawo laphana amathimba amakhulu ke laphana aseningizimu Afrika Orlando Pirates bathi ezikamagebhola ayizagebhela umhlaba wamasipala zawubhekisa phezulu zibhekene ke nayo laphana inkosi for life Kaizer Chiefs awubathi amakhosi ayana ke the Glamour Boys awuPeace and Love ayisho ngempela sethe sephansi ke thina ayisigodini isikamamenzela eOrlando Stadium lapho uzokuthatha khona ngamehlo enqondo akunikeze kamanje ukuthi bophele kanjani laphana iOrlando Pirates okhona ke lapha emapaleni o4 ayikhona hlatshwayo okhona Nyawosa awungikhumbuza uRoy Mahamud ayikhona ke lapha jele athi ngijabulele okhona Sam okhona ke lapha Ben Mutware akhona Munare okhona ke lapha Makareng okhona Paul Vincent okhona ke lapha bathi ababiyashesa awuHoto uyena lapha na Hoto okhona ke Lodge athi uTrapper kamnandi ayikhona ke ngaphandle lapha Sunderland athuke manje okhona Majayivani athi umntambo okhona Marco okhona ke lapha na Zongo okhona Dlamini okhona Wayne Justin okhona Ndlovu okhona Kapatino Mwanko kanti ke Kaizer Chiefs okhona ke lapha na Akpeye okhona Ngezane okhona Zolo uMageba okhona ke lapha na Frostler okhona Kadoso ayikhona ke lapha na Agay okhona Blom athi Imbalente okhona ke lapha na Bakase okhona Lebogang Manyama awuThomi yabana okhona ke lapha na Ngcobo awu the future is so bright ayikhona ke lapha na Nokovic awumngani wami umngani wethu okhona Bryce Voma ngaphandle okhona Eric Mlomo wandawo Mathogo okhona ke Parker okhona ke lapha na Katsanti awusigwinya sonke okhona ke lapha na Muleko okhona Castro ayikhona ke lapha na Zoma ayikhona ke Sasman awubathi kusasa lethu liqhakazele Happy Mashiyane okhona ke 40 lapha ngesho ngempela ngethi asemumva ke manje lapha ibhola layisuka nayo lapha hlatshwayo alinikeza jele ayinjani ke manje lapha jele alibisela kumthware ayizolithini ke manje emthware ayishala phambili ke manje ufuna pole ayikhona ke manje uyalithatha ke manje lapha Hoto iyasama ke manje iyahlanganisa eOrlando Pirates ayithini ke manje Makareng akasifana manje unikeza Lodge uyabaginya manje Lodge uzolithini Lodge pheka amapale ayithatha ishele pheka amapali ke bathi lapha na Lodge layizasusa ke manje alisusa ngokusheshsha Akpeye afuna lapha na Zolo ayathola ke manje eZolo ogudla ngolayeni ke manje ufuna Kadoso uyathola ke manje Kadoso anikeza Agay asibone manje Agay anikeza Blom anikeza Bakase athi ke manje Bakase awuThomi yabana anikeza Ngcobo anikeza Buyisela lapha kumanyama anikeza Nokovic akasibone manje Nokovic uzowenza njani Nokovic angikwazi ke lokho wenziwa Nokovic